Kwaku-2022 izinto zami ingahlangani. Ngithi ngizama itoho ingahlangani. Abesimame bathi ngibachaza konke akuhambe kahle. Ngathatha ithuba lokuthi ngiyeke umuntu obonayo. Ngathi uma ngifika kumuntu obonayo, wathi umuntu obonayo fana akacela kukho kuthini konke kuhamba kahle. Ukuthi abantu abadala bayacomplain ukuthi nina anibanakile. Fanele nenze something ukuze babone ukuthi ninendaba na. Umqondo wafika kumina nanku. Ngathi uma ngifika ekhaya nje ashisa impepho ngathi abantu abadala ngiyezwa kuthiwa nina aseninakile. Ngisacela nibambe nawo umucu.